Labanye batawuthi ngisengaleta imithi, labanye batawuthi ngidlale ngemithi, kanti nje mina angidliwa ngimithi. Asenginicocele nginichazele sikwentekani nje mina mhla ngicala kumbona. Ngoba mina ngangigibela incwala ehambako ngilibangise emakhaya ngilivuvukula ngibheke into yaseshiselweni esigodini esinamandla ithi abantu nabelungu bayazi. Nongayazi indaba usezoyazi ngoba vele ngangibheke khona emakhayeni. Ngajabula kakhulu ngangicanga isitolo ngilosi lasekhaya ingilonzile. Mina ngase ngicabanga silanga ngokuthi lade udane kodwa vele lalibasile likhipha umkhuvu etsheni. Le nto engilakhuluma namhla ngilokwenteka futhi kwaze kwabhalwa nasetsheni. Mina ngasola sibenzile lesibhamu sitshe. Ayi ngoba muhle umntane bantu ngiyafisa phindze ngidibane naye. Ngiyafisa phindze ngihlangane naye njengoba ngangicala kumbona. Kodwa labanye bathi mina sengibonile. Ngikhuluma namhlanje sesinyamanye futhi sesiyoba umuntu mhla ngicala kumbona. Ngasi noma ngimphuphe emaphusheni ngaphupha lilanga tinkanyeti netimbali kupheketeleni kuguce phambi kwakhe. Kucela nje singibona ngebuhle kufana nisinayo. Mina ngiyaxolisa mathuna nkosi yami ngeke ngize ngizohlukaniswa nje. Kodwa kuthi noma ashonile ahluphekile acebile mina ngihlezi ngimthanda. Hayi ngoba ngiyamthanda phela lo muntu. Labanye batawuthi mina ngento insanzu kanti mina ngento alithanda. Labanye batawuthi ngiyamvuna kanti mina wami ujolo. Muhle umntane bantu. Bayajabula labaphila naye ngoba bona bambona imihla nemalanga. Buhle babona imihla nemalanga nelanga kufanele sibale ukuthi imihla nemalanga. Bezonda yena kade usufunani kusho ukuthi uzonda yena. Ungamzonda njani nje umuntu omuhle kangaka? Ava banesibindi bantu. Usungafisa kulala umuntu omuhle kanjani endlini. Muhle umntane bantu. Ebe bengitentela ngabe uthi ngibadlatana uthi nje ngimgcobe imihla nemalanga. Angifuzi imihla nemalanga. Ngiyafisa kubantu badlatana. Ngimsize nje imihla nemalanga hlezi ngingakhuli imali. Hayi, le nkondlo ngangiyayichitha futhi nje sekutaba namacala nabumuka ngidlula. Ngibona ngibona. Nani ngibona. Nani ngibona nkosi ngela ngoba ngidala kashiba mfanazi. Kanzi ligama lomshado kasisina le bhuti.